Siyabingelela babukeli nabalaleli emakhaya. Lolu uhlelo izwi lenkosi uJesu Kristu. Lapho khona sishumayela, sifundisa, phinde futhi sihlole imbhalo ngentando kaMoya oNgcwele kuyo inkosi yethu uJesu Kristu. Siloke sithule bona ubufakazi ukuthi munye uNkulunkulu ongenayo umphelezeli, uNkulunkulu ongenambonisi ozakhele konke ngamandla akhe. Udumo ngolwakhe nezibongo zonke ngezakhe. Ngakho ke sizocela nje ukuthi samukele uMoya oNgcwele ngesikhathi kuuye ozosihola ngeqiniso elitholakala phansi embhalweni. Sibonge uNkulunkulu, siqale sivule ngomkhuleko. Baba uNkulunkulu namandla, Moya oNgcwele egameni likaJesu Kristu. Siza kuwe namandla uNkulunkulu ngalesikhathi. Siyazithoba phambi kwakho uNkulunkulu namandla. Sithi intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini uNkulunkulu. Usiphe namuhla uNkulunkulu isinkwa sethu semhla ngemihla. Sithethelela amacala ethu njengoba nathi sifanele ukuthethelela abasonayo. Ungasingenise ekulingweni, kepha usindise kukho konke okubi. Ngokuba umusa ongowakho namandla nobukhosi. Namanje uNkulunkulu njengoba soqala sifunde, sihlole imbhalo, makube nguwe uNkulunkulu okhulumayo noholayo, ukuze uNkulunkulu izwi lakho lithinte izinhliziyo zabantu bezwe wena uNkulunkulu. Bangabheki inyama, inyama ayinanzuzo, kepha umoya, amazwi esakhulumayo angumoya and futhi angukuphila. Sicela ukuthi wonke umuntu ozalwa amazwi abe ngubufakazi ukuthi lokhu kungokaMoya oNgcwele, ngokuba konke okuqhamuka phansi embhalweni akukho okuqhamuka ngentando yomuntu, kodwa konke kungamandla kaJehova umnini amandla onke. Namanje ke uNkulunkulu size egameni likaJesu Kristu sicela ukuthula nokuqonda nomusa nothando nokuhlakanipha kukho konke esikwenzayo. Qhubeke babusihole kuze kube sekupheleni kwentshumayelo. Konke lokhu sicela egameni likaJesu Kristu manje naphakade, amen. Sibonge bazalwane, qala ngizoshiya imininingwane ngaphambi kokuba siqale uhlelo kulabo abazothi uma sebelalelile bathande ukuthi baxhumane nathi uma ukuthi mhlawumbe izwi likuhlabekise inhliziyo lafuna ukuphendula esonweni yokusona, ufuna ke ukubhabhadiswa noma ukuxhumana nathi uma unemibuzo mayelana neBhayibheli noma mhlawumbe unobufakazi ongathanda ukukuthula. Ngizoshiya inamba kanye ne-email address lapho khona sitholakala khona. Ngizoqala ngenamba ithi 066 566 9245. Ngizoyiphinda futhi 066 566 9245. Ngilandelise nge-email address izwilenkosi.jesuchristu@gmail.com. Ngiphinde futhi ngiphinde i-email address izwilenkosi.ujesuchristu@gmail.com. Ilapho sitholakala khona ke uma ufuna ukuxhumana nathi, ngabe ufuna ukusifonela noma uWhatsApp noma usendele imessage bathi umqhafazo. Ke webe sosixhuma ke sesibona ukuthi sithatha sibekaphi. Nalabo abangathanda ukuthi banikele emsebenzini kaNkulunkulu ngokusuka onhliziyweni, hayi ukuthi siyacela ukuthi kufanele ukwenze ngenkani noma siyaphoqa noma ke sifuna ukubamba inkunzi. Bonke abantu nesifiso sokunikela kulomsebenzi kaNkulunkulu bangathinta futhi kuyona inamba, ngokuba sinesifiso sokuthi sithole sandise, sithole nevideo eright yokushutha, sithole nespeaker lapho sokwazi khona ukuthi siphume siyoshumayela ngaphandle emgaqweni, ngokuba akufanele siphelele la ka-YouTube nakulabo abalalele abathola intshumayelo ku-WhatsApp naka-YouTube. Sifuna ukuphuma simgaqweni siyomemezela. Ngakho ke sidinga i-equipment njengaso ispeaker lesi esichargewayo esine microphone. Sifuna ukuthola sona ukuze sokwazi ukuthi sabe siyoshumayela.
emgaqweni, sisindise imphefumulo yabantu. Inhloso ngalolu hlelo izwi lenkosi uJesu Kristu ukuthi sisindise imphefumulo yabantu beze kuphendukeni bamukele uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Ngakho ke sizoqala sihlole imibhalo njengokuba uNkulunkulu esiyalile ukuthi kufanele sihlole imibhalo ngokuba sithi kuyo sinokuphila okuphakade. Iyona ke imibhalo efakaza ngaye umoya oyingcwele. Ngakho ke uma uzohamba nathi lendlela yokufunda noma lendlela yemfundiso nenjumayelo nokuhlola imibhalo, ngeke uhlole imibhalo ungenalo iBhayibheli. Ngakho kuzomela uthathe iBhayibheli elikhona noma uliboleke noma ungene ePlay Store, bathi Play Store noma iApp Store. Lapho khona uzokwazi khona ukuthenga noma udownload iBhayibheli lesizulu. Lelo ezohambisana naleli esilifundayo. Lelo esilifundayo libizwa ngokuthiwa ke iBhayibheli elingcwele, isihumusho sewe-1959 to 1997. Ilona iBhayibheli esinalo lesilifundayo. So uma ke unalo iBhayibheli fanele lihambisane nalokho okuchaziwe eBhayibhelini. Noma ke amabhayibheli esimanje abantu sebesusile bazi-edela baphendula benza umathanda ngezwi likaNkulunkulu. iBhayibheli liyasitshela ngizofunda nje khona phansi kwincwadi yeZaga sahluko 30 lapho khona umoya oyingcwele ethi sahluko 30 verse 6 mangaphosisi ethi umoya oyingcwele ungenezeli emazwini akhe funa akusole ufunyanwe ungumqambi manga. Awunakuzifakela okufunwa uwena eBhayibhelini, awunakususa okuthandwa uwena eBhayibhelini, awunakuphendula lutho eBhayibhelini. Uzoshiya njengoba kunje ngokuba konke kungamandla akho umoya oyingcwele. So uma wena kukhona okususayo noma okufakayo noma uphendulayo, uthi ke umoya oyingcwele ke ungenezeli emazwini akhe funa akusole ufunyanwe ungumqambi manga. So qaphela ungazenzeli into efuna wena. iBhayibheli akulona lokuthi senze intando yethu, ngokuba abaningi bakuthanda ukuqhosha ngenyama. Kepha thina ke sifuna ukuzwa izwi eliphilileyo likamoya oyingcwele. Asifuni ukuzwa abantu ukuthi bazizwa kanjani. Into okumele uyizwe iBhayibheli njengoba linje. Nakhona futhi lokho ngikushoyo kuyatholakala kwincwadi yesambulo sahluko 22 verse 18 ithi, ngiyafakaza mina kubo bonke abezwayo amazwi esiprofeto salencwadi, uma ekhona owenezela kulokhu, uNkulunkulu uyakwenezela kuye izinhlupho ezilotshiwe kule ncwadi. Futhi uma ekhona osusa utho kuwo amazwi encwadi yalesi siprofeto, uNkulunkulu uyakususa isabelo sakhe emthini wokuphila nasemzini ongcwele. Nakulokhu okulotshiwe kule ncwadi. Ngakho ke lesi iBhayibheli awunakuzifakela, awunakususa, ngoba uma uzifakela nawe kuyofakwa izinhlupho ezibhaliwe eBhayibhelini. Ezinye zazo ukuthi uzesihogweni, izinhlupho lezo zasesihogweni lapho kuhlushwa abantu abangamaphikankani abangafuni ukuzwa izwi eliphilileyo, bafuna ukuzenzela umathanda. Bese kuthi ke nalabo abasusayo nabo bayakususwa encwadini. Emva kwalokho nakhona ngeke baze bangene emzini ongcwele, iJerusalema elisha. Hallelujah, glory to God. Jerusalema elisha elabangcwele akungeni lutho olungcolile. Yizwa mina, ezulwini ikhaya labangcwele akungeni lutho olungcolile. So uma uzoza kuJesu uzela wena ukuzogezwa izono zakho. Ingakho ivangeli elishumayelayo kuthiwa phendukani ngokuba umbuso wezulu ususondele.
Akushunyayelwa kuthiwa wozani nezitayela zenu nizophila. Awuthi ngikuvezele incwadi yaseKorinte isahluko sokuqala. Ngifuna nje incwadi yokuqala kwabaseKorinte isahluko sokuqala verse 29. Ihamba kanje. Inzoqala from verse 26. Ithi asesiqale sibheke abantu abaziphakamisayo beziphakamisa ukuthi ngabe uNkulunkulu uyazwana nabantu abaziphakamisayo. Umuntu oziphakamisayo, umuntu ozitshelayo, umuntu ozidlayo, ozibona yena engaswele lutho, engadingi olutho uNkulunkulu. uNkulunkulu wakha umuntu ngomfanekiso wakhe. Sonke singumfanekiso kaNkulunkulu. Kepha nina niqhosha ngenyama, nikhohliswa inyama. Anazi ukuthi imisebenzi yenyama ingubutha kumoya oyingcwele. Ngakho ke simelwe ukwazi intando kamoya oyingcwele okunguye okubonke kukhona ngaye. Ngizoya lapho. Ithi incwadi kwincwadi yokuqala kwaseKorinte sahluko sokuqala from verse 26. Ithi ngokuba bhekani ukubizwa kwenu bazalwane kababaningi abahlakaniphileyo ngokwenyama. Ukubizwa kwethu ababaningi abahlakaniphileyo ngokwenyama. Laba abahlakaniphileyo ngokwenyama abalizwa izwi likaNkulunkulu. Ngokuba yini baphila enyameni, babanjwe inyama, angeke beze bezwe izinto zikamoya oyingcwele. Ngikhuluma ngabazalwane, ngikhuluma ngabantu bezwe abahedeni nabanye abazibiza ngamakholwa, nabafundisi abafuna ukubizwa ngamagama amakhulu. Kepha imfundiso engcwele dololo ayitholakali. Bajabulela ukubizwa ngamagama amakhulu, o reverend, o bishop, o mfundisi. Basibona ukuthi bafanele ukungenwa izulu ngokuba yini babizwa ngamagama amakhulu. Kepha umsebenzi ofaneleyo okuyiwona esiubekelwe ukuba siusebenze abanamsebenzi kuwo. Isho njalo incwadi yaThithu. Ikhuluma ngabo abaprofeti laba abaziphakamisayo. Ithi isahluko sokuqala no isahluko sesibili. Isahluko sokuqala ithi incwadi yaThithu isahluko sokuqala verse 13. Ithi lobo bufakazi buqinisile, ngalokho ke ubayelisise ukuze baphile ekukholweni, benganaki izinganekwane zabaJuda nemiyalo yabantu abafulathela iqiniso. Kwabahlanzekileyo konke kuhlanzekile, kepha kwabangcolileyo nabangakholwayo akukho lutho oluhlanzekileyo, kodwa kungcole ingqondo yabo nonembeza wabo. Bavuma ukuthi bayamazi uNkulunkulu, kepha bayamphika ngemisebenzi yabo, bengabanyanyekayo nabangalaleliyo nasemsebenzini yonke emihle kabasizi ngalutho. Thiwa asibayalisise. Ingakho ngimla ngivula iBhayibheli, ngishumayele ngeBhayibheli, ngikuvezela imibhalo ukuthi ithini. Ngokuba uJesu wasitshela ukuthi asihlole imibhalo ngokuba sithi kuyona sinokuphila okuphakathi, iyona efakaza ngayo. Bese athini uJesu? Athi kepha aniyukuza kumina. Incwadi yaJohane sahluko 5 from verse 38. Ngizokala from verse 39. Ithi hlolani imibhalo ngokuba nithi ninokuphila okuphakade kuyo, iyona efakaza ngami. Kepha anivumi ukuza kimi ukuba nibe nokuphila.
abantu abanezikhundla emabandleni, abantu abathi bamakholo, abayihloli imibhalo, abantu abangamakholo ebandleni noma amalunga ebandla awasalifundi iBhayibheli, athathwa yilokho okushiwo umuntu emva kwepulpit. Benza izinto eziphambene nezimfundiso njengokuba incwadi kaThithu ithi ke bangabanyanyekayo nakuyo yonke imisebenzi emihle abanamsebenzi. Yini sebeqhosha ngenyama ukuthi hayi mina ngikholwa eLuthela, hayi mina ngwaseRoma, ngiRoman Catholic Church, hayi mina ngweJuda, mina ngumKristu, mina ngwakaHlembe. Hallelujah, glory to God. Lokho akunamsebenzi qhosha ngenyama. Hayi mina ngigqoka iNike, ngigqoka iFabiani, ngigqoka iGucci, ngihamba ngemoto ukuthi ngigqoka izinto ezibizayo namachain amagolide, nginemali yonke. Zonke lezo izinto zenyama. Ngineyintombi eziningi, nginabafazi abaningi. Choma ngezinto zenyama. Kungcole ingqondo yakho nonembeza wakho ufile. Ithi incwadi unembeza wabo ushiswe ngensimbi. Ukukholwa kwabo kuncane. uJesu ukhala ngabo ukukholwa okuncane okutholakala kubantu. Ngakho ke njengoba ithi incwadi yaseKorinte isahluko sokuqala, incwadi yokuqala waseKorinte isahluko sokuqala from verse 27 ku26 enzoqala khona ithi ngokuba bhekani ukubizwa kwenu bazalwane kababaningi abahlakaniphilileyo ngokwenyama. uNkulunkulu akabiza abantu abazitshelayo ukuthi banani. Uthi uyawazonda amehlo omuntu oziphakamisayo. Ngoba nakwincwadi kaIsaya ukhuluma ngako ukuziphakamisa. Incwadi kaIsaya sahluko 2 verse 11 ithi ngokuba uJehova sebawothi unosuku ethi uxolo. Incwadi yaIsaya sahluko 2 verse 11 amehlo omuntu aziphakamisayo ayakuthotshiswa. Kusho iBhayibheli amehlo omuntu oziphakamisayo ayakuthotshiswa. Nokuzikhukhumeza kwamadoda kuyakufola. Nokuziqhakambisa ngokuthi wena unani jabuliswe izinto zenyama konke kuyakufola. Ingakho uJohane uMbhaphatisi ethi yimina omemezayo ehlanu ngizela ukuzoqondisa ngihlelembise indlela zeNkosi. Ngiqondise ngehlisa amagquma, ngiqondise indlela esigwegwini. Khuluma ngabantu akakhulumi ngendlela. Kunabantu abahamba indlela bayakholwa, babhizi ngapha bayafeba, ngapha bayadaba, ngapha bayathakatha, ngapha bahlabela amadlozi, ngapha bayantshontsha, ngapha baqamba amanga, banenzondo. Hallelujah, glory to God esontweni. Ngapha abafundisi ababhishophi babanga izikhundla. Ngikhuluma nje esontweni lakho niholwa umama umfundisi. Ninomama umfundisi emabandleni enu. Abambe emva kwepulpit bathi bayashumayela. Ngaphi iBhayibheli uma ukuthi nihamba ngemfundiso kaJesu ngifuna ungikhombise lapho khona uNkulunkulu ethi ke uyabavumela abantu besifazane ukuba bakhulume emabandleni bashumayele noma babe phambi kwepulpit bafundise. Ukuba phela umthetho okhulumayo. Incwadi kaTimoteyu, incwadi yokuqala kaTimoteyu sahluko 2 verse 9 to 12. Incwadi yaseKorinte yokuqala sahluko 14 verse 34. Ikhuluma ngokuthi abantu besifazane mabathule emabandleni bagqoke ngendlela ehloniphekile. Ukuze sikwazi ukuhlukanisa phakathi kokungcwele nokungekho ngcwele. Awusakwazi ukubona umehluko manje. Abantu bezwe bagqokisa kwabantu abakholwayo. Abantu abakholwayo bagqokisa abantu bezwe. Awusakwazi ukuhlukanisa.
bantu bagqoka ngendlela engahloniphekile. Omama abadala bagunda amakhadi, bapende izinwele, bafaka amacici, bafaka ama-makeup, bafaka obhuti ingqwele, bafake ney'nwele zokufakela. Baqede bagqoka ingubo eziwu-half, bagqoka amabhlukwe, baye esontweni. Eliphi leBhayibheli enifunda kulona? Ukuba phela nina nijabulisa inyama. Nijabulisa inyama kuphela. uNkulunkulu-ke uma ethi kwincwadi yaseKorintiyane, ngokuba bhekani ukubizwa kwenu bazalwane kababa abaningi abahlakaniphileyo ngokwenyama, kababa abaningi abanamandla, kababa abaningi abayizikhulu. uNkulunkulu akanandaba ngabantu abahlakaniphe ngokuhlakanipha kwabo. Ngokubuya sitshela la kwincwadi kaIsaya, lapha kwincwadi kaIsaya sahluko 56 verse 8. 55, sahluko 55 incwadi kaIsaya. Verse 8 ithi, ngokuba imicabango yami ayisiyo imicabango yenu, nezindlela zenu azisizo izindlela zami, usho uJehova. Ngoba yini? Asike sizwe ukuthi yini indlela zakhe nemicabango yakhe ingafani neyethu. Uthi uMoya Ingcwele, ngokuba njengamazulu ephakeme kunomhlaba, kanjalo izindlela zami ziphakeme kunezindlela zenu. Ukucabanga kaNkulunkulu ngeke uze ukufike, kuphakeme ngaphezulu kwakho konke. Ngisho amazulu anakumgcina, umhlaba uyisinamelo sezinyawo zakhe. So uma wena uzibona uhlakaniphile emehlweni akho, qhakambisa inyama, ukhonza ngokwenyama. Akubizwa abantu ngokwenyama emgcweleni. Uthi incwadi yabaRoma, ngisakhuluma indaba yenyama, incwadi yabaRoma isahluko 8 verse kusukela kuverse 5, sibheka ukuthi ngabe sibizwa ngokwenyama. Inyama iyangena yini ezulwini? Qala kufuneka nakhona sibheke, mengiphuma la ngiyobheka ukuthi inyama negazi kuyangena yini ezulwini. Why ukhathalele inyama negazi ukuthi wena kufanele kubukeke kanjani? Ukhathalele ukuthi abantu bazobuka kanjani? Ingakho uphuma emgcweleni bakho ufuna ukujabulisa abantu ngezinto zenyama. Ngoba yini? Ukhathalele inyama. Kepha incwadi yakutshela ukuthi inyama inanzuzo. Hallelujah Jesus. Hallelujah. Inyama inenzuzo. Konke okwesikhashana. Kunomuntu ongaphakathi kuwena okumele aphile. Lo muntu lowo akanakuphila ngesiko kuphela, kepha ufanele ukuphila ngawo wonke amagama aphuma emlomeni kaNkulunkulu. Hallelujah, glory to God. Ufanele ukuphila ngomngcwele. Hallelujah, hallelujah. Uthi uMpostoli Paul kwincwadi yaseRoma sahluko 8. Angeke ngiqale nje kuverse 1 bese ngiya lapha kuverse 5. Ithi, kanjalo akusekho ukulahlwa kwaba kuKristu Jesu, ngokuba umthetho kamoya wokuphila okuKristu Jesu ungikhululile. Umthetho kamoya, akubona umthetho wenyama, akubona umthetho wenyama. Umthetho kamoya okuphilileyo okuKristu Jesu usikhululile esonweni. Enyameni gcwele isono. Angeke ngikufundele lapha kuyona incwadi yaseRoma sahluko 8 kusukela kuverse 5. Ithi angiqala lapha kuverse 4 noma kuverse 3. Ithi, ngokuba lokho okwehlula umthetho ngokuba ungenamandla ngenxa yenyama wakwenza uNkulunkulu ngokuthuma indodana yakhe ifana nenyama yesono. Inyama yesono. uNkulunkulu wathumela izwi lakhe, wathumela umoya wakhe, lelo beliphethe ngaso sonke lesikhathi. Wazela enyameni, wenza enyameni enesono uNkulunkulu, efuna ukuzosindisa umuntu osesonweni. Lo muntu ozibona ukuthi yena uhlakaniphile emehlweni akhe,
Iyakho indlela incwadi yezakha ithi zonke izindlela zomuntu zimhlophe emehlweni akhe. Kepha uNkulunkulu ukala imimoya. Sikhuluma ulimi lwezinto zikamoya, asikhulumi izinto zenyama ubona abantu befuna amabandla, uthi umama umfundisi, uthi umama umpostoli, indoda yakhe umpostoli. Umuntu wesifazane wenza izinzipho. Okhonwayo ongcwele. Ukhathazeke ngokuhlobisa inyama, umphefumulo wakhe ungcolile. Umuntu osindisiwe, osibiza ngoma umfundisi, ukhathalela ukwenza izinwele, aluka izinwele. Umfundisi ukhathalela ukuthi ugqoka ucabanga kangakanani, ubukeka kahle kangakanani, ukuthi uyabiza kangakanani. Ukhathalela ukuthi bangakanani abantu abezesontweni abamkhokhela imali. Umngcwele abukho. Uselishumela ngendlela ethanda uyena iBhayibheli, sephumile emgcweleni. Ngakho ke ithi lencwadi ngokuba lokho okwehlula umthetho. Okwehlula umthetho isono. Okunqoba isono umoya. Ngokuba uma usaphula umthetho, wena umthetho ubekelwe izaphula umthetho. So wena ulwa nomthetho kaNkulunkulu, awulwi nomhlengi. Uma uphendukezela ivangeli noma ushintsha indlela yokukholwa, awulwi nami, ulwa nomthetho obekiwe kaNkulunkulu. Iwaliphathi iBhayibheli. Kepha umthetho phakathi ungawulandeli, awusiyena kaNkulunkulu wena, awuyena, angeke uzuba uyena. Ithi ngokuba lokho okwehlula umthetho, ngokuba ungenamandla ngenxa yenyama. Isono sahlula umthetho. Umthetho awusenamandla ngenxa yenyama. Inyama isifunela okwayo. Umoya ufuna lokho ofunale ukuthole ukuze uphile ophakade. Kepha inyama ikhanukela izinto zenyama. Ingakho abantu befuna ukulalana ngaphandle komshado. Ingakho ufika abafana esontweni bezobheka intombi. Ingakho ufika emasontweni abantu besifazana abasebasha balahlekelwa umntombi babo. Banezingane nga3 nga4. Angisho ukuthi ngcono. Kepha lo moya ngikhishiwe kubona. Ingakho athi uJesu ke ungahluleli nawe uzungahlulelwa. Qala khipha ubhike emehlweni akho usuluhla kahle ugeze nawe ube msulu. Uzokwazi ukutshela omunye umuntu ukuthi akageze. Ingakho ngimnaki ngitshela. Ngitshela abafundisi benu, ngitshela ibandla lenu. Ngitshela wonke umuntu ngokuba ivangeli ifanele lishumele umhlaba wonke ngaphambi kokuba umhlaba ugoqwe. Hallelujah Jesus. Fanele ukukhuluma lezi le. Sontweni kugcwele izingane ezingashadile, izingane ezingenawo umlando. Kugcwele abantu abakhipha isisu. Bandisa izono phezu kwezono. Into eyenza ukuthi ukhiphe isisu ngokuba uyazi uneqala. Bengafanele ukwenza lokho kodwa uthi uyamkholwa uNkulunkulu kepha uphula umthetho wakhe. Uthi uyakholwa wena usindisiwe. Kodwa uphula umthetho kaNkulunkulu. Uphinde uze esontweni futhi. Ungazange uphenduke. Ungazisoli. Uphile nesono sengathi yinto ekufanele uyenze, into elungile ukuthi siyenze. Kuba yini? Nilahlekele umnembeza. Umnembeza wena ushile. Ngakho ke umthetho uphelelwa amandla ngenxa yesono. Abantu sebenza isono ngenkani. Ithi ukuze umyalo womthetho ugcwaliseke kithina esingahambi ngokwenyama kepha ngokukamoya. Thina uJesu uzele ukuzosinika imfundiso engcwele. Ukuze lo mthetho obekelwe inyama ungasoze waba namandla kuthina esiholwa umoya oyingcwele. Ingakho ivangeli malivula le ncwadi ithi ke kanjalo akusekho ukulahlwa kwaba kuKristu Jesu. Ngokuba umthetho kamoya wokuphilisa okuKristu Jesu ungikhululile. Umthetho kamoya okuKristu Jesu
usumkhululile esonweni. Angisaphileli ukujabulisa inyama. Angisaphileli ukuzithokozisa ngigqoke kahle ngifuna ukubukwa emgaqweni, ngigqoke izinto ezincane. Gqoka ama vest. Ngidweba ama tattoo. Ngibhema ugwayi. Ngilana wonke amantombazana, angisawenzi lokho. Yini umthetho kaMoya umkhululile lokhu uKristu Jesu. So akusekho ukulahlwa kumina ngenxa ukuthi ngikhululiwe ezonweni lezi ezibambezela abantu ukuba babone ubuso bukaNkulunkulu. Lezi zono ezenza ukuthi abantu bangakutholi umngcwele. Yelani abantu bakhuluma izilimi zamanga esontweni. Bazikhuluma izilimi zamanga. Bebe beziphethe ngendlela ephambene lokukholwa. Ngenxa ukuthi kuyacula kaJanculu umfundisi uyaqamba amanga kahle lesontweni. Niyamjabulela. Uzobona bekhuluma izilimi ezingekho. Hakandara shabara kachapaka huluhulushakane. Hallelujah. Beqamba amanga. Abekho emoyeni. Hallelujah Jesus. Kaze kube nini nimanqika. Uyabuza uElisha. Kaze kube nini? Nimi phakathi kwenhlangothi zombili. Ningafuni ukukhetha. Uma uNkulunkulu enguNkulunkulu wakho mlandlele. Kepha uma uBhali noma uSathane ubaba wakho uhlala kuyena. Ngokuba wonke umuntu owenza isono uyisigqila sesono. And isigqila sihlali phakathi endlini. Kepha indodana iyona ehlala phakathi. Ngoba ithi incwadi ke. Ngokuba bonke abaholwa ngumoya kaNkulunkulu labo bangabantwana bakaNkulunkulu. Bonke abahamba ngomoya kaJesu Kristu, bonke labo bangabantwana kaNkulunkulu. So ukuthoma kwakho ngenyama lokho kubuyise ngalutho kuyakulahlekisela ngokuphila, ngokuba ukhathalele lenyama ezobona. Lalela, le makeup ayigcobayo, lamatshatho awagcobayo wenza emzimbeni. Lezi phandle ozifakayo. Lama tight owafakayo. Lama Nike othoma ngawo. Lo mtshwalo ophuzayo, lo mzimba ojabulisayo uzakubona. Nakwena lo muntu ongaphakathi ufile, fele esonweni. Ngenxa yokubulawa ile nyama ejabulisayo, jabulisa inyama kuphela. Inyama kuphela olendaba nayo. Nenza abahlaya ngoJesu. Nenza inhlekisa ngegama lenkosi uJesu Kristu. Okuyena ofele zonke lezono zene elibhukuda kuzona ezonikhipha. Ingakho ethi ke anivumi ukuza kimi. Into enenzayo ijabulisa abafundisi bamanga. Ngizoqhubeka nje ngifuna ukuqedela lencwadi la ithi ke ngokuba abokwenyama banaka okwenyama. Kepha abakamoya banaka okukamoya. Ngokuba ukunaka kwenyama kungukufa. Ukujabulisa inyama, faka inzipho, upende inzipho. Faka amavesi umuntu wesifazane esontweni ohloniphekile, ufaka ngisho iduku ekhaya. Pendile ubuso bakho. Faka amacici. Ibhayibheli liphikisa yonke lento eyiyona. Liyaphikisa yonke lento eyiyona. Awuyena umntwana kaNkulunkulu. Kubhalwe phansi eBhayibhelini nothi kufundele. Ithi ke ngokuba ukunaka kwenyama kungubutha kuNkulunkulu. Into ubutha kuNkulunkulu, into ufa. Uma uthanda inyama yakho ngaphezulu kaMoya oNgcwele, wena ukufa. Wena nonembeza wakho lengqondo yakho nomoya wakho nisekufeni. Udinga uJesu kuphela. Biza udla idakamizwa, ubhema idakamizwa ujabulisa inyama. So isigqila sesono. Gqila sesono. Sikubambe phansi isono. Banje ukufeba usakwazi ukuthi uzokwenza njani. Banje abafana, banje amantombazana. Ulala labanye abafana umfana. Banje umoya wenkanuko. Isono ujabulisa inyama. uNkulunkulu wadala indoda nowesifazane. Wathi indoda yakushiya uyise nonina inamathele kumkayo babe nyamanye. Manje wena uzoba nyamane kanjani nenye indoda ukuba ngemizali? Lelizwe uma selibuzwa itabane seliphelile. Njengoba benza imithetho
nenquba mgomo ukuthi singakhulumi ngokutabane ngoba bafuna ukubhubha isizwe vele. Baqindezela amadoda bathi abantu besifazane 50-50 50-50 ezweni. Anti kaNkulunkulu umuntu wesifazane ungaphansi kwendoda. Indoda ingaphansi kwaKristu. uKristu ungaphansi kwaNkulunkulu. Lokho ngeke kushintshe ngoba naku wena ufuna ukujabulisa inyama yakho. Izobona lenyama yakho wena usesihogweni ungaphenduka ezonweni zakho. Usesihogweni. Hallelujah Jesus. Into njalo ukuthi ngikhumele kanje angifuni ukuncenga isono. Ngibile isigqila sesono. Ngomusa nothando neqiniso namhlanje ngiphambi kwenu ngiyafakaza. Bengiphila esonweni iminyaka. Kwafika ukhanya. Isincwadi lapha kwincwadi kaJohane sahluko 1 verse 12 sikhuluma ngani? Sikhuluma ngokufika kokukhanya. Ithi ngizoqala pha ku verse 4 ukuphila kwakukuye. Ukuphila kwakungukukhanya. Izindaba ukuphila kukuJesu, ukuphila kungukukhanya. So wena uma uthi uyasonta noma uyakholwa, kepha ke usabhizi uhlele esonweni, yini oyikholelwayo? Ukholelwa yini? Ongitshele kahle. Ukholelwa ukuthi ufuna uhlale esonweni, uqhubeke ufebe, uphuze, udaka, utshontshe, uphinde. Ubulala, uthakathe, uzonde. Uphize ufide isono. Ngapha uthi uyakholwa kuJesu. Igama likaJesu liyahlanjalazwa ngenxa yenu nina abantu abayizonakala, bazenzisi. Abafundisi ababazenzisi, amakholwa abazenzisi. Anazini uthi uJohane Mbhaphatisi uNkulunkulu kwazi ukuphendula lamatshe abe ngabantwana bakhe. Ithi incwadi la kuJohane kusahluko sokuqala verse 12 ithi kepha bonke abamamukelayo wabapha amandla okuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu, labo abakholwa egameni lakhe, abangazalwanga ngegazi nantando yenyama nantando yendoda, kodwa bazalwa nguNkulunkulu. uNkulunkulu ngumoya. Umoya njani? Umoya ongcwele. Isho njalo isahluko 4 ithi isahluko 4 verse 24 ithi uNkulunkulu ungumoya, abakhuleka kuye bafanele ukukhuleka ngokomoya nangeqiniso. Wena ubhizi ukhuleka kuNkulunkulu ngamazi. Uyasho futhi uJesu kule ncwadi isahluko 21 uthi uJesu wathi sifazane kholwa yini, isikhathi siyeza lapho ningasayi ukukhuleka kule ntaba naseJerusalem. Ningasayi ukukhuleka kubaba kule ntaba naseJerusalem. Nina nikhuleka kweningakwazi, thina sikhuleka kwesikwaziyo, ngokuba insindiso ivela kubaJuda. Igama laNkulunkulu lafika kuAbraham, Abraham ungumJuda. Uyena owaqala ukukholwa ngokupheleleyo walandela uNkulunkulu. Isizukulwane sakhe asenjiswa safika saphula umthetho kaNkulunkulu. Wathembisa uNkulunkulu ukuthi uyazi umsindiso ozakumsindisa. Wafika uJesu evela ngaphansi kwesizwe sabaJuda. Ingakho incwadi ithi isizwe insindiso ivela kwabaJuda. Lapho uJesu bese buya ekufeni ukuthi ambani nezizwe zonke. Nibashumayeze nibafundise. Uma bagcina yonke into engifundisa yona, abakholwayo laba bayakusindiswa bese bavakala ukubaphathiswe. Egameni likayise, egameni lendodana, egameni kaMoya Oyingcwele. Ubani uMoya Oyingcwele? Ubani indodana? Ubani uyise? uJesu Kristu. Jesu Kristu uthi ngize egameni likaBaba. Ugqoka igama likaBaba, uJesu Kristu igama likaBaba. Do you understand? Ngakho ke uma wena ukholwa uzokhonza uMoya Oyingcwele, uzohamba ngemfundiso kaMoya Oyingcwele. Ngeke uthi uyakholwa ube usabhizi ubhajezweni. Ukuba incwadi yakuphika wena mwenza njalo.
ithi lapha kwincwadi yamaRoma sengiqeda khona sengizophuma ngiyokuvezela ithi ngokuba ukunaka kwenyama kungubutha kuNkulunkulu ngokuba akawuthobeli umthetho kaNkulunkulu yebo futhi kungenze kungekwenze osenyameni akawuthobeli umthetho kaNkulunkulu and yebo futhi angekwenze lokho ngoba yini ubuswa inyama bonke abantu ababuswa inyama bajabulisa inyama kuphela njengoba ukhisimusi abantu bekhonza ukhisimusi bajabulisa lezo zinto lezo usebenza unyaka wonke ukuthi udabe uDisemba wonke uhlupheke uJanuary wonke ngenxa ukujabulisa inyama ubezi ubeka imali uyabudgetela ukuthi ufuna ukudaba uDisemba wonke uphinde ufe ngoDisemba wabe esogweni nale mali yakhe uyisebenza isalidliwa abahlakaniphileyo ngemuva usebenza unyaka wonke ukuthi ujabulise uDisemba ufuna ukuthenga impahla ezibizayo uthobe ngazo bese uhamba uyolala udaba utshwala ulale nabantu besifazane umlale nabantu besilisa uthola ufa bese uyafa ungazange ukuthola ukuphila okuphakade hamba uyovula amehlo akhe esogweni ngoba yini ujabuliswe inyama jabulisa inyama yakho kuphela ithi lencwadi yaseKorinte ebengikuyona isahluko 1 verse 27 ngisafuna nokukuvezela futhi kuyona incwadi yaseKorinte isahluko 15 incwadi yokuqala yaseKorinte ngifuna ukukhombisa ukuthi lenyama ejabulisayo ayinamsebenzi isakhiwo sinikile ukuze kuhlale umuntu ongaphakathi lo muntu ongaphakathi ufuna akhazimulise lo muntu owamdala uNkulunkulu onamandla umnini amandla onke umdali wezinsuku uyena lo mfana wadala usuku lokuqala wakha umhlaba nakho konke okuphakathi walandelisa konke ozofika usuku lwesithupha waphumula ngosuku lwesikhombisa eseqedile ukwenza konke wakha umuntu ukuthi umuntu abuse emhlabeni umuntu waphula umyalelo kaNkulunkulu manje ke asike sibheke incwadi yaseKorinte sahluko 15 verse 51 verse 50 sibheke ukuthi ingabe lenyama oyijabulisayo inawo yini umvuzo embusweni kaNkulunkulu ithi incwadi yaseKorinte yokuqala sahluko 15 verse 50 kepha ngisho lokhu bazalwane ukuthi inyama negazi akunakulidla ifa elingumbuso kaNkulunkulu nokubola akulidli ifa elingokungaboli inyama negazi akungeni ezulwini lenyama ebolayo ngeke ize idle ifa lalomuntu ongaphakathi kwena okumele kube uyena odle ifa longaboli so namanje ungazenzela nje umusa uhlukane nokwenza yonke lemkhuba yakho yenzayo ukuzikhohlisa jabulisa inyama kuphela uzilahlekisele ngokuphila okuphakade ngenxa ujabulisa inyama into esikhahlana uyaziduduza uyazikhohlisa uvumela uSathane akwenza isigqila sesona ithi incwadi uqala waseKorinte sahluko 1 from verse 27 28 ithi nezinto eziphansi zezwe nezinto ezidaliweyo ezidelelwayo uNkulunkulu wazikhetha nezinto ezingekho ukuba achithe ezikhona uNkulunkulu uthatha labo abahluphekile abasondeze kuyena ingakho ke lapha kwincwadi yaMathewu sahluko 5 uJesu athi kusukela ku verse 3 ngifuna ukukhombisa ithi babusisiwe abampofu emoyeni ngokuba umbuso wezulu ungowabo fanele uhluphekele umoya oyingcwele ungathi ngoba la ngenakho ukudla uthi uyahlupheka uJesu uyakwazi ukwenza isibonelelo ukuthi abantu balale behleli namhlanje uyaphila ngamandla kaJesu
wengeke zakwakhe kubumba kubeke kulomhlaba ingekho indlela yokubona ikhona phela wena ufuna le jabulisa wena unomona unomhapolo yingakho ke incwadi yezakhe ithi lapha uchapter usahluko 27 indawo yabafileyo noma isuhoko agcwali kanjalo nehlo lomuntu umuntu ubuka lento le afune le abuke le afune le nomuntu oshadile uthi eshadile nonkosikazi kepha usaqalaza abanye abafazi ubonile umuntu osifazana othi ufuna ukumshada kepha emgaqweni uthi uhamba la ufuna uzophukela umqala ngenxa ukuthi ubona umuntu osifazana egqoke enqunu ukhanuka izinto zenyama awulambile ngokamoya kepha uzibiza ngekhono yabona ukukhohlakala kubusa inhliziyo ithi incwadi babusisiwe abampofu emoyeni abampofu ephaketheni emoyeni ngokuba ke umbuso wezulu ungowabo babusisiwe abakhalayo ngokuba bayakududuzwa awukhaneli abafazi babantu awudubi ukhalela izinto ongenazo khalela umoya oyingcwele ingakho uJesu nakwincwadi yesambulo athi ke zizinyembezi zabo siyakusulwa ingakho uJesu athi ngiyakuthumela umduduzi sifuna umduduzi emoya oyingcwele asifoni ukuzwa izinto zenyama izinto zenyama zikubutha kuNkulunkulu so uma ufuna ukuzwa uNkulunkulu ushiya phansi amawigi ushiya phansi makeup ushiya phansi igqebhezana ushiya phansi amabhlukwe kwesifazane ushiya phansi ostomach out nama tight ushiya phansi indaba okupenda inzipho so ufuna umoya oyingcwele ke manje wena umuntu wesilisa ushiya phansi indaba okufeba ushiya phansi indaba yokuthiwa uyisoko shiya phansi indaba yokugqoka ucwebe ufuna ukukhangisa uhlobisa umzimba wakho shiya phansi indaba yegigi shiya phansi indaba yebhamu nembese nabangane abakhohlisana indaba yensangu ithi incwadi yaseKorinte sahluko 6 incwadi yokuqala yaseKorinte sahluko 6 lapha ku verse 15 anazi yini ukuthi imizimba yenu izitho zikaKristu na anazi yini ukuthi imizimba yenu iyizitha zikaKristu umzimba wakho uyitempeli kaNkulunkulu ethempeleni engcwele uthi uNkulunkulu ungcwele nabantwana bakhe kufanele babe ngcwele so emngcweleni uma uzofika nemkhuba yasezweni uzokhonza emngcweleni uhlale nemkhuba yasezweni awukholwa wena awukho emngcweleni umsenzisi awazi lutho ngomngcwele awufuni ukwamukela umngcwele nifuna ukubaKristu ngenkani inkinga yenu nifuna ukuzipinda ebungcweleni ngentando yenu ingakho noma umfundisi ingakho ninabapostoli bamanga nabaprofeti bamanga nilandela abaprofeti bamanga kuba yini ukukholwa kwenu kuncane ninokukholwa okuncane yebo uyazi ukhona uJesu kepha umkhonza ngezindebe zakho kuphela inhliziyo yakho ilebude noJesu no I love Jesus hallelujah bazalwane hallelujah amen ngapho ubheka abantu besifazane akabatsheli abagqoka abantu besifazane akazitsheli ngathi asigqoke ngapha hallelujah bazalwane makabanga uJesu ngapho umfundisi ulana nabafana uyisitabane inkohlakala akhuluma ngayo uJesu ngifunde lencwadi le yaseKorinte ukutshela ukuthi umzimba wakho uyithembu kaNkulunkulu bese ngibuya ngale ncwadi yaMathewu sahluko 24 esekhuluma uJesu ngengcithakalo akhuluma ngayo uDaniel sahluko 24 ngizoqala lapha ku verse
9 noma uzoqala ku verse 11 14. Leli vangeli lombuso liyakushunyayelwa ezweni lonke kube ngubufakazi ezizweni zonke andukuba kufike ukuphela. Ngakho ke nxa libona amanyala encithakalo ashiwo uDaniel umprofeti emi endaweni engcwele ofundayo makaqaphele. Ngicithakala ukuthi umuntu wesifazane amanyala wesifazane azogqoka ibhulukwa zomali lapho epulpit azipende umusa athi ungumfundisi. Ngicithakala amanyala ukubona isitabane sime emva kwepulpit sishumayela. Amanyala ngicithakala ukubona umprofeti umagejageja esibizwa ngomprofeti fundisa abantu babahlabela amadlozi baphambanisa imfundiso kaNkulunkulu bazenze ohlakaniphile. Uthi uNkulunkulu kwincwadi yabantu yaseKorinte lapha yokuqala isahluko incwadi yokuqala yaseKorinte isahluko 1 lapha ku verse ngizoqala ku verse uverse 20 uthi qala lapha ku verse 19 ithi ngokuba kulotshiwe ukuthi ngiyakuchitha ukuhlakanipha kwabahlakaniphileyo nokuqonda kwabaqondileyo ngikwenze ize. Bonke lokuhlakanipha kwakho okukhulumayo kwasenyameni ujabulisa abantu abangazilutho, ubajayisela izwasho, ubajayisela impepho, ubajayisela intambo namakhandlela, ubajayisela uvaselini. Uthi uNkulunkulu uyakuchitha lokho kusiyazi isikhathi salokho. Konke lokho kuyize leze. Ngoba egcineni uyobuza athi siphi isazi na? Uphi umbhali na? Uphi umphikisi walesi sikhathi na? uNkulunkulu kwakwenzanga kube yize ukuhlakanipha kwalelizwe yini na? uNkulunkulu akakwenzanga yini ukuhlakanipha kwenu kube yize na? Egcineni uhlele esikaleni sakhe sobukhosi uyabuza ukunqobile ukufa. Wena ubuso ukufa. Hallelujah Jesus. Hallelujah. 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 Jesus Christ. Yesu Kristu nqobile ukufa. Wanqoba uSathane. Hlele sakhe sobukhosi ubuso phakathi. Bizwe umlabo wabantu. Faka umqhele. Lemhlabeni faka umqhele wasihlobisa. Usibiza ngenkosana, usibiza ngomprofeti, usibiza ngompostoli. Yaphutha abantu abahlabela amadlozi. Siyazi isikhathi sakho. Phendukani isona isikhathi esibekelwe manje. Niphenduke ezolwenzeni. Nize uNkulunkulu ngokupheleleyo, nizinikele kuJesu. Yena uzokungeza zonke izono zenu. Nisulwe nibe msulwa phambi kwakhe. Nikholwe ngokuqonda. Ngokukamoya ngcwele, hayi izinto eziphathekayo. Asifune ezwahla. Asifune vaselina, asifune mafutha. Sifuna izwi phela. Izwi asifune impepho, asifune kuhlabela imbuzi. Sifuna izwi phela ekuyilona elingukhanya. Abalamukelayo bathola amandla ukuba babe ngamadodana nabantwana bakaNkulunkulu. Indaba ngakho ke ithi incwadi sahluko incwadi yokuqala kwaseKorinte sahluko 1 verse 29 ithi ukuze kungabikho nyama ezibongayo phambi kukaNkulunkulu, ukuze ekugcineni kwakho konke kungabikho nyama ezibongayo. Ingakho uNkulunkulu ebiza labo abahluphekile ngokamoya ukuba labo abasebenzela inyama bafuna ukubonga inyama. Yabona mina ithi ukuthi ukuzama lezi lo Jesu wakhe akangisiza ngalutho. Ngasizwa abantu abadala abangakithi abangasekho. Ngasizwa izangoma. Ngasizwa inyama. Ulokuthi uyakhonza bakutshela ukuthi hlaba. Chithi igazi. Fida amadimoni. Uthi uyakholwa. Sebekhiphile emngcweleni bakufundisa imfundiso yamanga. Ayikho into ethiwa isintu uhlabela abakini ngapho ukhonza uKristu. No, ngeke soze. Khohlwa. Khohlwa. Hallelujah Jesus. Ngeke. Izwi laJesu lodwa linamandla. Ukuba ilona gama kuphela silinikiwe ngaphansi kwezulu. Ekuyilona liyakusindisa.
wanikwa igama engaphezulu kwamagama onke. Igama engaphezulu kwamagama wonke uNkulunkulu. Hallelujah Jesus. Yayizwa le ndaba le. Igama engaphezulu kwamagama wonke uNkulunkulu, uJesu Kristu unguNkulunkulu. Kholwa kuye. Uthi kwincwadi yaJohane lapha sahluko 14 verse 1 athi inhliziyo yenu mayingakhathazeki. Kholwani uNkulunkulu, nikholwe na yini. Izinhliziyo zenu mazingakhathazeki. Kholwani uNkulunkulu, nikholwe yini. uNkulunkulu isincwadi kaJohane sahluko 1 verse 1. Ekuqaleni wayekhona ulizwi. Ulizwi wayenguNkulunkulu. Ulizwi wayenguNkulunkulu. Yena lowo wayekhona ekuqaleni kuNkulunkulu. Konke kwavela ngaye, ngaphandle kwakhe akuvelanga lutho. Kukho konke okuvelileyo ngaphandle kukaJesu, ngaphandle kwaNkulunkulu, konke kuvele ngaye. Nokunqoba ukufa kuvele ngaye. Ukuba ubantu bafele sonweni ngokuthi uJesu wafika wakhipha abantu ekufeni. Namanje niyabizwa nibizelwa edilini lomshado wewundlu kaNkulunkulu kuba nisindiswe. Ngokuba lo Sathane nimkhonzayo umholele esihogweni. Yingakho incwadi yaseKolose isixwayana kungabikho ozonithumba ngolwazi lamanga nengemfundiso nempohliso yokucashula kwezwe kungekhona kwaKristu. Qaphelani. Vuka emaqandeni. Angeke ngikuvalele ngencwadi yaseKorinte yesibili sahluko 6 from verse 14. Lapho ithi khona waseKorinte besibili sahluko 6 verse 14 ethi maningaboshelwa ejokweni linye nabangakholwayo, ngokuba unakuhlanganyela kuni ukulunga nokungalungi. Uthulungile uJesu ngolungileyo. Manje uma ulungile wena uhamba ibandla labantu abakholwa ezintweni ezingekho. Uboshelwe wena ejokweni labangakholwa. Uma uthi uyakholwa wena uyohlala ejointini, uyaphuza utshwala, uyabhema, uyadaka, uyafeba, uyantshontsha. Buka ama-video ocansi, qamba amanga, qhatha abantu, uzonda abantu. Uboshelwe ejokweni labantu abangakholwayo. Kukuphi ubudlelwane phakathi kokulunga nokungalungi? Umbuzo lo buzwa eBhayibhelini liphinde lithi ke kunobudlelwane buni ukukhanya nokumnyama na? Umbuzo lo. Kukuphi ubudlelwane phakathi kokumnyama nokukhanya? Ngoba qhamuka ukukhanya ubumnyama kuyabaleka. Uma kucisha ukukhanya kuyamboza ubumnyama. Lapha ukukhanya uKristu kona kucisha. Yilo kuphila esifunayo okuphakade. Sifuna kona. Besithi ke unakuzwana kuni uKristu noBeliyani na? Kukuphi ubudlelwane phakathi kukaJesu noSathane? uSathane ufuna abantu bangene esihogweni. uJesu ufuna abantu baphile. Ozibukele nawo kukhona ubudlelwane lapho. Abafundisi ngalezi zinto bayasaba. Bafuna ukunijabulisa. Wozani kuyi-revival. Nize nemali, siyaphuma siyahamba siyohlangana nelinye ibandla. Siyoba nomfela ndawonye. Nihamba nazo izono zenu yazihudula ngemuva. Niyabuya nizithwele ngemuva. Niloke nibhizi ninezelela izono. Nenza konke ukungcola kodwa niyakhona nize nithenga ama-uniform, nigqoka ama-uniform. Nidlala abafundisi bamanga. Ithi unosabelo sini okholwayo nabangakholwayo na? Umbuzo lo. Isiphi isabelo somuntu okholwayo nongakholwayo na? Bakuphi ubudlelwane? Iyabuza incwadi.
Lina kuvumelana kuni ithempeli likaNkulunkulu nezithombe na? Umzimba wakho lo onikiwe uyithempeli likaNkulunkulu, umoya ongcwele ufuna ahlale kuwena. Kepha wena ukhonza isithombe kimi, unesithombe sika Maria, unesithombe sika Jesu, unesithombe sika Shembe ojongeni, unesithombe sezinkuni nezinto ezibaziwe nezibunjiwe, ukhonza zona. Ugaxe amarosana anesiphambano nendoda elengayo ebaziwe. Kubudlelwane phakathi kwethempeli likaNkulunkulu nezinto ezibaziweyo na? Njengoba washo uNkulunkulu ukuthi ngiyakuhlala phakathi kwabo, ngihambe phakathi kwabo, ngiyakuba nguNkulunkulu wabo, bona babe ngabantu bami. Ngakho ke phumani phakathi kwabo, phumani kulamabandla amanga, phumani emabandleni afundisa izimfundiso ezidukisayo zamadimoni. Phumani, ithi incwadi ke, nahlukane nabo, isho inkosi. Ningathinti lutho okungcolileyo, ningathinti okungcolileyo, ningathinti lutho ongcolileyo. Hlela umsulo, ufuna uJesu, uyakhuleka, uzila ukudla, ufundiswe, ulandela imfundiso epheleleyo. Izwi lenkosi ulandela lona. Cela umoya ongcwele kwambulele konke, uzithobe uphile ngokukholwa. Ithi ningathinti lutho, khona ngiyayinamukela. uNkulunkulu kwamukela uma somsulo, uyakwamukela uma somsulo, uyakubiza khona unezono zakho ukuthi woza ngizokuxolela. Ingakho kwincwadi Isaya lapha ithi, ngiyayithanda lapha incwadi Isaya sahluko sokuqala, Isaya sahluko sokuqala ithi lapha ku verse 18, wozani ke sithethe indaba, usho uJehova, ezindaba. Wozani ke sithethe indaba, nina nizoni nami ngisoni, nami ongibiza kanje ngeze. Sayithethe indaba, wazigeza izono zami ngokukholwa kwami, ngafakwa emanzini egameni likaJesu Kristu, ngathethelela izono zami, ngaphila ubungcwele, ngafunda ubungcwele, ngiyabushumayela ubungcwele, ngiyafundisa ngabo ubungcwele. Angisabi umuntu ongangisabisa. UJesu ungasaba abantu ababulala inyama bengakwazi ukubulala umphefumulo. Sabani lo othi sabulala inyama athathe umphefumulo uvalele esihogweni. Anisabe yena. Nisaba abantu ngaphezulu kaNkulunkulu. Nizoyidela indaba, nizoyikhonza imbenge yomini uma ningaphenduki. Ithi ningada, wozani ke sithethe indaba, usho uJehova. Noma izono zenu zibomvu kakhulu, ziyakuba mhlophe njengeqhwa. Noma zibomvu njengobubende, ziyakuba njengoboya bemvu. Uma nivuma nilalela, niyakudla okwezwe. Uma nivuma izono zenu, nizishiye izono zenu, niyothola ukuphila okuphakade. Do you understand uNkulunkulu ukuthi ukhathalele kangakanani? Ubhizi wena entertain abafundisi bamanga. Ngijabulisa ukuthi banishweza ukuthi uNkulunkulu uzonibusisa ngezinto eziphathekayo. Akasho uNkulunkulu ukuthi ke kwincwadi yaMathewu lapha kusahluko 6 verse 33 ithi, ngakho ke ningakhathazeki nithi siyakudlani noma siyakuphuzani noma siyakwembathani na, ngokuba konke lokhu abezizwe bayakufunisisa. Lezi zinto ezikhalelayo, impahla zokugqoka nokufuna ukufaka ama-makeup, akazifuna uNkulunkulu ngoba nithanda zona kakhulu ngaphezulu kwakhe. Kanti nabo bezizwe bazifuna lezi zinto. Ngapha uNkulunkulu ufuna ukubusisa wena qala ngokuhlakanipha, nangokuqonda, nangolwazi, nangendlela ephilileyo ukuthi uhlukane nesono, ukuze uzokwazi ukubusisa. Imbusiso vele sikhona. Nibhizinesi amabandla ayesihogweni, nibalekela izwi leqiniso, nibalekela leli vangeli. Ningamele ukuyohlala emabandleni aboshiwe emhlabeni, nangale ezulwini aboshiwe. Izincwadi ke athi uJesu, ngokuba konke lokho abezizwe bayakufunisisa, ingane uyihlo wasezulwini uyazi ukuthi niyakudinga konke. Mesithi ke, kodwa funani ukuqala
umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe, khona konke lokhu kuyakunezelwa nina. Funani umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe kuqala, bese kuthi zonke izidingo zakho uNkulunkulu uyakuzigcwalisa. Ungumboneleli ukwakhe ngothando. Ngakho-ke uthi uPostoli Paul kuyona incwadi yakhe eseKorinto yokuqala sengivala sahluko 1 verse 10 sikhuluma, kufanele sikhulume izwi lokuphila. Uthi uPostoli Paul, kepha ngiyalincenga bazalwane ngegama leNkosi yethu uJesu Kristu ukuba likhulume izwi linye nonke, kungabikho ukwahlukana phakathi kwenu. Into abanga ukuthi kube khona ukuhlukana emabandleni, kube khona amaqembu ingoba abantu bafuna ukufundisa ukungcwele, basaba ukutshela abantu iziphambeko zabo, bafuna ukuzinengela khona bezokwenza imali, sebedayisa ivangeli ukuze benze inzuzo kahle. Ingakho kukhona ukwahlukahlukana. Omunye ufundisa lokho, omunye ufundisa lokho, omunye ueja lokho, omunye ukhipha lokho, omunye uphendukezela okunye. Ibandla sekwelakini, sekwelakho, akuselona likaKristu. Ukuba asisakhulumi into ebhalwe phansi eBhayibhelini. Into ebalulekile izwi kunokuthi sifundisane ngokuhlakanipha kwethu. Ukuhlakanipha kwethu kuzophelela emhlabeni. Sifuna ukuhlakanipha okubukhanya, ukuphila okuphakathi okutholakala kuKristu. Hallelujah Jesus. Ezindaba masikhulume izwi linye. Iyona into ekumele siyenze. Sengivala sahluko incwadi yezenzo sahluko sesibili verse 38. uPetru wayesethi phendukani, yilowo nalowo abhabhathiswe egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuthethelela kwezono zenu. Ukuba uJesu uyatshela uNicodemus, incwadi yaJohane sahluko 3 verse kusukela ku verse 3 kuze kuphuma ku verse 5. Uthi uJesu waphendula wathi kuye, ngiqinisile ngithi kuwe, uma umuntu engazalwa ngokusha angeke ubone umbuso kaNkulunkulu. uNikodemu wathi kuye, umuntu angazalwa kanjani esemdala na? Angangena kwesibili esiswini sikanina azalwe na? Waphendula uJesu wathi, ngiqinisile ngithi kuwe, uma umuntu engazalwa ngamanzi nangomoya angengene embusweni kaNkulunkulu. Uma umuntu engaphenduli ezonweni zakhe, azalwe kabusha, abhabhathiswe emanzini egameni likaJesu Kristu, bese kuthethelelwa izono zakhe, bese iqhubeke ithi-ke, uPetru wayesethi phendukani, yilowo nalowo abhabhathiswe egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuthethelelwa kwezono zenu, khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikaMoya oyiNgcwele, ngokuba lesithembiso ngesenu nesabantwana benu nesabo bonke iNkosi uNkulunkulu wethu yakubabiza. Fanele uphendule, uvume izono zakho njengoba incwadi kaIsaya isho, ukuze uthethelele izono zakho. Uma sowusindisiwe usaphindele esonweni, sowugcwalisiwe ngoMoya oyiNgcwele, sowuphilela ungcwele, suyazi ukuthi uma uphindele esonweni akusekho umnikelo. Uma ufela esonweni uyojeziswa kakhulu esonweni, ngoba yini? Ufe usulazi iqiniso walibalekela, ufana nenja ephindele emphalazweni wayo. Ngakho-ke labo abafuna ukuphenduka noma sebephendukile, abafuna ukubhabhathiswa egameni likaJesu Kristu, sebeyosithinda kulona inamba le eku-screen, ne-email address basibhalele. Uma unembuzo uyosibhalela nakhona mayelana neBhayibheli. Ngifuna imibuzo, ngiyayifuna imibuzo ephathelene neBhayibheli ukuze siphendulane, sikhanyiselane, sifundisane ngalo iBhayibheli. Asinakufundisa into efunwa yithini, into esicabangayo. Uthi uNkulunkulu imicabango yakhe nemicabango yethu ayihlangani, ingaphezulu kakhulu, imkhulu kakhulu imicabango yakhe, iphakeme.
So akufanele sibukele kuyena kube uyena osinika indlela yokucabanga ukuze thina sipheleliswe. So ingakho sithi sifundisa ngeBhayibheli, sihlole iBhayibheli, siyahlaziya iBhayibheli ukuze ke sikhulume lokho okubhalwe phansi, hayi sicabangayo osicabangayo kunamsebenzi. So uyosithinta ke uma unobufakazi uyosithinta khona kwi-email address siwe sesixhumana senze indlela yokuthi sifinyelela kwena sokubhabhathisa egameni likaJesu Kristu kukho ukuthethela kwezono zenu. I-message le iyatholakala ku-YouTube. Ufike lapho uhlole uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, bese emva kwaloko uyasubscribe, bese uyasharisha nabo bonke osondele nabo, uphinde futhi ucindezele ibhathini leli ibheli ukuze uma uploada ukwazi ukuthola i-message ukuthi siya uploada ukuze ungeze usala ngemuva emfundisweni engcwele. Bonke lokhu sicela egameni likaJesu Kristu ukuba uNkulunkulu enze isibonelelo ukuthi thina sonke singasali ngaphandle embusweni kaNkulunkulu, sithethelele izono zethu manje sisaphila, sivume ukuthi sizoni egameni likaJesu Kristu. Sofana ngomkhuleko Baba uNkulunkulu namandla egameni likaJesu Kristu, siyabonga uNkulunkulu oyingcwele ngomusa wakho nothando osenzele wona uma uNkulunkulu sificwe ilesikhathi ukuba abanye uNkulunkulu sibaphuthile besabhizi bebambelele izintweni zenyama, baphuthelwa ukuphila okuphakade. uNkulunkulu belizwile izwi, manje sebefile uNkulunkulu, sebeyokwahlulelwa ngonembeza wabo uNkulunkulu ongcolile ongazange ufune ukwamela iqiniso. Sithi ke uNkulunkulu laba abazizwa iqiniso manje mabanamukele. Uyabazi uNkulunkulu ingabakho ukuthi wena uNkulunkulu uyababiza ngamagama abo bakulandele, awubaqhubi, uyabahola uNkulunkulu. Wena uyasihola ngisho manje lena luhlaza, usindisa nasethunjini lokufa. Ingakho uNkulunkulu sithi uphakeme, igama lakho lifanele ukudunyiswa. Sicela uNkulunkulu usiqinise kukho konke, usikhulule kwimimoya yokungcola, usivikele kwimimoya kaSathane namadimoni. Sithi ngegama likaJesu Kristu sikhuza yonke imimoya yobumnyama uNkulunkulu, njengoba usho ukuthi impethu asilwi nenyama negazi, kepha silwa nemimoya yasemkhathini uNkulunkulu eziphakamisayo neziqhakamisayo. uNkulunkulu ifuna ukuziphakamisa egameni likaJesu Kristu uyanqoqwa. Namanje uNkulunkulu siyanikela abantwana bakho ukuba uNkulunkulu bebezwa lezi baphenduke inhliziyo zabo zifune ukuphila ngokweqiniso nangokungcwele, beze kuwe uNkulunkulu bezinikele, bangancengi isono uNkulunkulu, ngokuba nawe uNkulunkulu abantu bawunaka ukuthi bayozidlulela ngokuthi babamba isono ngenxa yomakhelwane noma ngenxa yesizathu. Umuntu umeze ukuthi isono kufuneka ahlukane naso, ngokuba lokho kuyintando kaNkulunkulu ukuthi umuntu angafeli esonweni. Uma ufela esonweni awunakuzidlulela ngokuba ulazile iqiniso, wafuna ukuzandulela. Ngakho ke unikiwe isikhathi ukuba uphenduke egameni likaJesu Kristu nomoya ingcwele. Siyazinikela kuwe uNkulunkulu, sithethela amacala ethu, usilonde kuwe uNkulunkulu, ukhanyise njalo kithi egameni likaJesu Kristu manje naphakade. Amen. Sibonge bazalwane umusa nothando kaNkulunkulu. Sithi uNkulunkulu aqhubeka sigcine, siphinde sibonane ngokuzayo uma uNkulunkulu evumile ngamandla akhe. Niqhubeke nisikhulekise nisikhulekele kukho konke, nizikhulekele ningaphezi. Amen.